Ake ngikubingelele webhuti wami, ngiphinde ngikubingelele wesisi wami, ngikubingelele mawami. Ngiphinde ngithi ngicela uthathe le video uyise kumkhulu wakho noma uyise kugogo wakamakhelwane noma uyise kugogo ohlala naye noma kumkhulu ohlala naye. Lalela ke sitha sami nawe ngiyakubingelela. Lalela ke, this is the prophecy for 2025. Wena uthanda ukukhuluma. Ukhehleleza uphinde uyakhuluma. Ngiyathanda ngoba uma ngikhuluma nginakeki, uma sezenzeka izinto ziyenzeka abantu abanaki. Lalelani ke, sikhulume ngo-2025. Sizokhuluma ngo-January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Number one, it is not going to be a good year. The first 6 months, it's not going to be a good year. But the last 6 months will be good to those who are clever and are hard workers. U-2025 kunzima kakhulu. Okokuqala asikhulume to those people abanama spirits noma abantu bemoya, abantu the prophets, izinyanga, izangoma, abantu abangakathwasi abathi mabalele ebusuku baboniswe, abantu abasehlelwa umoya. Listen to me. I saw graves. Ngibona amathuna. Mangibona lamathuna ngabona belala kakhulu. Abantu bemoya. Kukhona into enyakaziswa ezweni laseNgilandi kodwa lento inyakaziswa ngama spirit of satanist. Kunama spirit of satanist azolwa nemimoya yamadlozi. Kukhona izifo ezibuyayo ezizayo eziza kabuhlungu kabi, those that will disturb the youth, especially the youth. When I'm saying the youth, I'm talking about umntwana ona 15 years to 30 years abazophazamiseka. There is a lot of population, a lot of pregnancy ezizoba khona ezizokwenzeka. Mazenzeka lama pregnancy, ngibona obaba beyingane ngingababoni struggling or not affording to support labo bantwana. Kukhona izifo ezizayo. I saw something like a COVID, but it wasn't a COVID. I saw, I don't know whether to call it a flu or to call it sinuses evuka kubantu bemimoya, evuka kubantu abaphila ngabantu bemimoya. Ngabona abantu abanamadlozi. Uthe lo muntu kimi anginitshele abantu abasebenza ngemoya noma abantu abathi mabelele ebusuku before kwenzeka izinto emakhaya abo baqale bayibonise ukuthi it is time for you to go back to your roots. Hamba ubuyele ey'mpandeni zakini, kukhona into ozohletshelwa yona ebusuku. Uthe lo muntu kimi ningawathandisisi kakhulu amanzi asemifuleni noma amanzi kakhulu aphuma emadamini. Kukhona ubugebengu noma kunobutsotsi obenzakalayo noma obenziwe ngaphansi komhlabathi thina singaboni, okunesifo esikhulu esizayo, because they saw that the power that you have ibuye emanzini. I saw abantu bepolitiki. I heard guns, ngezwe ibhamu iqhuma kakhulu. They even said to me I must talk about the Mozambique war, but I mustn't mix it too much with the prophecy of South Africa. I will even speak about some pastors, the things that they will face. I will specify the names of the pastors. This is only just part one that I'm talking about South Africa. There is a poverty, kunendlala enkulu eza kubantu. People are going to lose everything, lose their jobs. Let me come to ANC. ANC, it is the big ruling party ekade ikhona over the past years, but ngibona so many things. I saw big boys. I saw abantu abathenjiwe turning against each other. Baze bathi kimi I mustn't even worry about the presidency, president of South Africa. The president of South Africa kusazoba nzima because you've got people who are very close to you, but they are no longer close to you. Those people are there to take money. They are using you. They are burying you while I'm talking to you. Bayakungcwaba. Uthe lo muntu kimi there is a poison that will be detected to the president, which is Mr. Ramaphosa. Kune poison ezobanjwa, a poison emzimbeni wakhe azoyidla soon. There is going to be a rally that you are going to attend, and that rally will be disturbed by something of which I don't want to hint too much. Bathe kimi angithandaze, ngize ngithandazele the commissioner of the police, of which is KZN Commissioner uMr Mkhwanazi. Mr Mkhwanazi, ukhona into abafuna ukuza kuwe baze bakulandele, bathi corruption. There is a setup abayisethayo ngawe, but mabeyisetha it is not succeeding. Bayazama ukukusethapha, bazama ukuthi nasemsebenzini bamstophe, but there is too much politics nje right now. Kunabantu bepolitiki asebengenelela kakhulu emsebenzini wakho because you are disturbing them kwezinye zezinto. Uthe uNkulunkulu kimi angithandazele omama bethu, ngithandazele amasonto, because amasonto amaningi this year, it is the end of it, bazowavala, because so many people, they want to open their own churches and they won't afford to run those churches. Bathe kimi angikhuleke kakhulu, ngikhulekele ukufa in the beginning of the year, but I saw this thing happening kakhulu emanzini. Angazi why amanzi ebulala iyouth noma ebulala abantwana kangaka, but ikhona lento efuna ukwenzeka, yenzeka ngamanzi kakhulu. Ngibone kukwata izinyoka zasemanzini, zakwata zaphenduka. Even kuthiwe I must even pray for the MK Party. The MK Party, we need to pray kakhulu for our president, ubaba umongameli uJacob Zuma. There is this thing ezomfrustrate kakhulu in such a way ukuthi uzogcina lose focus. I saw him losing the focus because kunento ayithembe kakhulu that will also affect the political party of iMK 2026. Something wanna disturb amavoti, ikhona lento efuna ukuphazamisa amavoti, but the death, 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 it is there. Kunokufa phakathi okukhona okuningi kakhulu. Noma engathula, kodwa impendulo ikhona. Uthe lo muntu kimi ningabathathi kancane labantu baseKuphakameni noma bakaShembe, because kukhona umkhulu wakhona, omkhulu ovuka ebesebambisana nesilo esakhothama, esemebevuka bathi bona sebefuna ukuyilungisa lento yaseMzansi, bayilungisa bathukuthele kakhulu. Uthele umuntu kimi asihambe kakhulu size siyoncenga umongameli. Ngithi hlanganani, kube sengathi kuhlangana kwenye yezindawo, kuze kwakhulunywa ngendaba yemisakazo le esakazela abantu. Angifuni ukuya kakhulu oKhozini, kodwa imisakazo as a whole, ngibone kuphela abantwana bakhona bephela one by one. Ngabuza ngathi kwenzakalani? Lathizwi, oh Nkosi yami, lathizwi lasezulwini, no man, yazi isizwe sakithi siyaphela manje because there is a lack of respect, because abantwana balahlekelwe isimilo, noma our generation ilahlekelwe isimilo. Angaze ngayenza kanjani upresident, because bathe the biggest devil, it is TikTok. The biggest devil, it is TikTok, because kukhona umuntu owathwala kabi, wathwala kabi ezweni lamaChina, baze bathwala ngumuntu odumile, bafaka lento ewu-TikTok, because TikTok won't take umuntu omnyama kwenye indawo, but it is here to cause different troubles. Ziningi iy'nkinga ezodala uTikTok, abantu abazoyisana ey'nkantolo, abazodubulana, okuzoyenzeka into ey'ningi, funny things. Even the demons, the spirits of the demons, they are starting to patrol, apatrola kakhulu ebusuku. Abantu abaningi bazolahlekelwa imisebenzi ngenxa ka-TikTok, but part 2 is coming. Ngithe save the video. My number is 071 130 7808. UKhehlelezi lo, iseThekwini. Save the video.